Umsakazo ukhozi uzohlonipha inkakha ngengoma. Bafethu nginibingelele ngiphinde ngamukele kuyona i-channel yami ehamba phambili nkeze. Igama lami ngumfezeko lapha noNtuthuko wakhumalo bathi la sibone amagomede. Makuthi usemusha la ekhaya ngicela wenze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Umethuli wezihlelo nendaba lapha noKhozi FM ubongani Mavuso uzokwethula lapha ngokomthetho umucu awuqophe ngokuhlanganyela nenkakha ye-Afro Blues umadala kunene lapha. Mavuso usakaza izange ngempela sonto lapha ngomgqibelo nangesonto uthi ingoma ixube ubunkondlo nesiqe se-Afro Blues lapha ethi ngigayele lapha ngizothe kuqhubuthe uzothula emcimbini wokubungaza lapha kwezingwazi zamaciko the best African intellectuals of all the time. Umcimbi wokuqala lapho kuzobe kubungaza khona umadala kunene esaphila usekhaya eMulti Art Center kwamashu namhlanje phakathi kuka-12 emini kuya ku-3 ntambama lapha. Olwesibili kuzohlonisha lapha kuSolwazi uDPZ Ntuli eBandla Hotel lapha eBhalito kanjalo lapha ngawo uFebruary ngosuku lwaka-12 lapha bese ukugcina ngokukhumbula uDr BW Vilakazi eluthuli emuseum lapha eGroottville kanjalo lapha ngawo i-19 zika February. Lolu chungechunge lwemicimbi luqondanise nenyanga lapho sokugujwa khona izilimi ezandabuka lapha emhlabeni jikelele. Mavuso uthe ukumenze wachoma uphaphele gwalagala la maciko ohlonishwayo kuleli kungenxa yeqhaza libambele ekufukuleni ezobuciko lapha nolimi lwesintu emcimbini wakwamashu lapha. Umavuso uzophatha uhlelo kanti uzoshelana inkundla nezihlabani zomculo kaMaskandi kakubala kuze lapha noPhuze Chemist uMaqhinga Hadebe uDavid ekuqadasi lapha kanjalo uMbuzeni Mkhisi neqembu lendlamu lasemkhambathini indlondlo Zulu Dancers. Umavuso unxuse izithameli ukuba ezinga lokuthi zize kulomcimbi zingayigqokile izifonyo ngoba ufuna igciwane le-COVID-19 lihambele kude nabo. Bafethu into enhle lenenziwa lapha noMsakazo ukhozi FM ukuthi nje ubonge abantu ababambe iqhaza ukufukuleni laphana wezobuciko besaphila. Bafethu siyafisa ukuthi nomunye mhlambe engakwenza lokho mangabe kukhona amandla ukuthi kwenzeke. Bekuyona udaba bengithatha nginibeka kulo namhlanje. Ngicela niyenze sure ukuthi na subscribe, ningakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Nibone usuku lomnandi, nihambe futhi nongilandela lapha nekhasini lami ku Facebook @Radio Inkezo. Nibe losuku lomnandi, ngithanda kakhulu.